ekhaya nginguye lo wayithunyile. Amen. Njabulo khuzeka mshana uzobuyela eThekwini. So kuthiwa ke la uJesu uyabatshela ukuthi njengoba ningibona ngila ngizoshumayela noma ngishumayela ngikhuluma ngombuso ngekingdom ehlelwe uNkulunkulu manje ngani ningabantu ngani niuJuda ngani niuIsrael angizanga ukuzocisha ngibulale esenikufundisiwe kwi-Old Testament. Oh Jesus. Kodwa ngiyindodana kaNkulunkulu ngiyinjalo ngizogcwalisa esenifundisiwe. Hallelujah. Amen. So ngamanye amazwi isihloko sambongo sithi not to abolish the law but to fulfill it. Oh Jesus. Not to abolish the law but to fulfill it. Hallelujah. Hayi ukubulala umthetho kodwa ukugcwalisela. Oh Jesus. Ngamanye amazwi mfundisi mayikhaya ukhule kuthiwa ngesabatha akuphekwa ngesabatha. La ekhaya umlilo awubaswa ngesabatha. Into evuthayo la ekhaya ifuneki ngesabatha. Oh Jesus. Ngesabatha kuthwalwa izinkuni ngesabatha. Hallelujah. Noma ususindiswa nguzamcolo angizange ukuzothi usungathwala ke manje ngesabatha. uNkulunkulu. Oh Jesus. Jesus. Uthi kuJesu angizange ukuzothi manje uthiwe ekhaya ungathwali ngesabatha. Angizange ukuzothi thwala ke manje ngesabatha. Oh Jesus. Kodwa ngizothi ukuthwala ngesabatha kusenaso isono esizokwenza ukuthi uyesihogweni. Hallelujah. So noma usungangathwala manje ngesabatha. Nkosi yami. Oh Jesu. So ngamanye amazwi ukuthwala ngesabatha Yebo. othandayo ukuthwala ngesabatha aqhubeka athwala. Kodwa ongasathandi ongathandi ukuthwala ngesabatha angathwala. In this call. Angizange ukuzobulala umthetho Yebo. kodwa ngizogcwalisa umthetho. Oh Jesus. So ngamanye amazwi uma ekhaya nibamba umthetho kaMose uthi ngesabatha asithwalwe izinkuni wathwala amanzi. Yebo. Jesus. Yamukela uJesu nensindiso ubambe lo mthetho. Hayi ukuthi uJesu uzothi bulala umthetho wesabatha. Hallelujah. Kodwa ngizothi wemshana uma ngabe ngesabatha ulambile Nkosi yami. ungazi ubulawa indlala ufa ulambile ngoba ubamba umthetho wesabatha. Yebo Jesu. Hallelujah. Kahle kahle mina nguJesu angizange ukuzophikisa umbhalo kaNkulunkulu Ehene. kodwa ngizokwenza umbhalo kaNkulunkulu ube lula Oh Jesus. ukwazi ukuphileka nawo ukhona. Hallelujah. Yebo Jesu. Yingakho kanti uJesu angizange ukuzowubulala. Ngizothi lona ofuna ukuphila ngawo umthetho. Hallelujah. Hayi webongo akaphile ngomthetho. Oh Jesus. Kodwa umthetho awusenamandla kumisa esihogweni. Hallelujah. Oh yes Lord Jesus. Ngoba before uJesu afika umthetho ububulala. Yebo Jesu. Hey uNkulunkulu osezulwini. Ngiyazi sazodebate le. Hey Nkosi yami. Ngoba vele isakho la ko YouTube. Yes. Mina nguJesu. Uma ngabe wena uphila ngomthetho othi asipheki ngesabatha. Kuhle, yamukela uJesu bese ubamba umthetho. Uma usathanda ukuphila ngawo. Kodwa yazi ukuthi uma uphulile awusezukufa. Oh Jesus. So ngamanye amazwi ukugcina nongawugcina kusena Hey Nkosi yami.
Yo. ngoba vele amandla awo awasekho manje sekufika Jesus. uBalperism Yes, Lord. sekufika uMafola Hallelujah. owazala wahlala esibelethweni Yamathathu. sowesifazane engayazi indoda Hallelujah. ayalipa Oh, athiba Jesus. wahlala esibelethweni Oh, yes, Jesus. wahlala eswini Hallelujah. sowesifazane ongayazi indoda Yes, Jesus. kwakhulela ivirgin Hallelujah. yaba pregnant Hallelujah. yazala ingane Hallelujah. indoda ingekho Hallelujah. kodwa ngomlomo wengelosi Yes, Jesus. alima aditha aliziya azayi Siyabonga Jesu. sesiphile kakhulu ngomthetho usicindezela ikhathi sokuthi siphume emthethweni Hallelujah. kodwa uthanda ukuhlala emthethweni akahlali Yes, Jesus. ezilongeza ulamukelile iwundlu lamawundlu yawo impande kaDavide madoda Oh, Jesus. eyabonakala ezulwini ku Book of Revelation chapter 4 Oh, kwisample Jesus. Hallelujah. yabonakala isuku besihlalweni Oh, Jesus. yema ngeenyawo kwami ngelosi Hallelujah. zayisibeke Jesus. zahlabelela amaqulu Hallelujah. zathi ubani onjengempande kaDavide Oh. ubani onqoba ukufa Oh, Jesus. ubani othenga abantu ngaphansi komthetho Hallelujah. wabathengela umdala Oh, weyinsuku Jesus. wathi uyedwa Yes, Lord. ilona negazi ezandleni Oh, Jesus. ilona negazi ey'nyaweni Hallelujah. ilona nemvimbo emhlaba Hallelujah. wathi ubani wathi uyena osuka emhlabeni laqhamuka selikhala lithi bawo bebebanjwe umthetho Oh, Jesus. kodwa Hallelujah. sengibakhululile emthethweni Yes, Lord. yingakho ngime ndlovu yangena ngithi umthetho Oh, Jesus. awusenamandla Hallelujah. alimayathaphaya othandayo ukubasa ngesabatha kabase Yabo. othandayo ukupheka ngesabatha kaphela Hallelujah. kodwa ongathanda engakwenzi Yes, Jesus. asisekho isihogo ngomthetho Hallelujah. asisekho isihogo ngomthetho Hallelujah. Hey, Jesus. hayi lento ngifuna ukuyimemeza kahle oyishisayo impepho nongayishisa impepho ukhakhathathimaya usungayishisela-ke nje impepho yakho uma uthanda Hey, nkulunkulu. unkulunkulu angasele ndaba mpepho nombepho Oh, Jesus. athini madada phaya bapha ihetethethe ba Oh, yes, Jesus. usungayishisela impepho yakho uma uthanda mpepho onempepho igama likajesu liphelelise Hallelujah. Oh, Jesus. ake ngutshela ohlaba imbuzi Jesus. ethi ugcina umthetho we-sacrifice Nkosi yami. i-sacrifice yakhe ayisenamsebenzi empilweni yakhe Hallelujah. ngoba kunendoda eyalenga esiphambanweni yenza Oh, i-sacrifice Jesus. Hallelujah. yathi mayifa yafina egama lakho Master Jesus. yafina isibongo sakini Hallelujah. yafina egama lakini Yes, Lord. yafina egama lomndeni wakho Yes, Lord. yafina amagama ey'ngane zakho Yes, Lord. ey'ngakazalwa nesezazalwa Jesus. yafela mina yafela wena Hallelujah. ujesu Oh, can somebody Jesus. say jesus Jesus. say jesus Jesus. say jesus Jesus. hayi mani wafela mina wafela wena yingakho ngithi umthetho awusenamandla Hallelujah. ayalasha ush Oh, yes, Lord. usungayicindezela-ke wena uma uthanda sangaba kuwena kuyicindezela ngaphansi komthetho Hey, Nkosi Jesu. kodwa umthetho awusenamandla Hallelujah. awunamandla kwabaphilayo umthetho